Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili. Libuyelo lokubulawa kowe hip hop Nomngani, umhlazikwe yesilo ne-ANC, kanti bahlalelo uvalweni abafundi basongoye. Izindaba ze1KZNTV uzifundelwa uSiyabonga wakaduma nenabeZulu elidume esandlwane siyakhuleka. Kuqhubekile namuhla ukulalelwa kwezicelo zokudedelwa ngebheyili kwabasolwa abahlanu ababhekene namacala ngaphezulu kwali10 okubalwa phakathi nokubulawa kukamculi uKenan Forbes obe aziwa kakhulu ke kwezikaqede isizungu ngo-AKA ekanye nomngani wakhe uTebolo Mokoena. Laba ke baqale ngesonto ledlule ukufaka izicelo babala ke izathu ezahlukahlukene phakathi kwazo ezokunakekela imindeni yabo. Kuzokhumleka ukuthi AKA nomngani wakhe badutshulwa ngonyaka odlule emgwaqeni uFlorida Road eThekwini. Kulesi sigameko sekuboshwe abasolwa abayisikhombisa kulesi sifundazwe KwaZulu-Natal, bahlanu baboshelwe kusona bese kuthi ababili kumanje basavela enkantolo yaseSwazini bese kwenziwa amalungiselelo ukuthi babuye nabo beze kule nkantolo ukuzohlangana kanye nabanye. Ngesonto ledlule kulalelwe izicelo zababili okuwumsolwa wokuqala nowesithathu, kanti namhlanje kube sekuqedwa ukulalelwa kwesicelo sikamsolwa wesibili okuthema ngabe sekulalela sikamsolwa wesine abamele ummeli oyedwa kwaba nobhiqihiqi emva kokuthi umbuso ubukade uchitha amanye amadocument abekade ezowethulwa ummeli kamsolwa wesine abathi olunye ulwazi oluphakathi alinasidingo njengoba kusalelela sona isicelo sebheyili njengoba okunye kwakho kusaqukethe ulwazi mayelana necala lokuvela kwalaba abaseSwatini. I submit that there is no evidence that my release could cause shock or outrage in the community and would lead to public disorder. I will challenge the investigating officer and the state to prove cogent proof of such outrage, which is substantially more than simple mere hearsay evidence. My release would not undermine or jeopardize the public confidence of the criminal justice system. All that the public confidence required is that there is a proper, transparent and constitutional bail process. I believe with respect that the public only requires that the rules be followed and respects the court's judgment, and would be a sad day if something, or if sometimes unfounded and uninformed views of the public override the court's discretion. I have not caused any delays and will not cause any delay with the conclusion of the trial. My understanding is that Section 235 of the CPA indicates how court records can be presented in court. And it is jurisdictional in a sense that it applies in the Republic of South Africa. I'm here to understand as to on what basis a charge sheet or court record of another country forms part of these proceedings under which section. Abasolwa bayawaphika amacala. Inkantolo ibisisheshe iguqa ngehora lokuqala ngenxa yokuthi ibhilidi belingenawo amanzi. Ukuqhubeka ukulalela kwezicelo zebheyili kuzoqhubeka osukwini lakusasa. Kutebo Hosbisi wezindaba ze1KZNTV kuchannel 261 ngisenkantolo kaMantshi eThekwini. Emva kwesigameko esenzeke emcimbini okubungaza isilo uDinuzulu lapho kubonakala khona umhlonishwa uSiboniso Duma ephuca umbhobho uNdunankulu Kazulu uthule asizwe Buthelezi kube nembono yahlukahlukene. Umhlazi wezepolitiki ozimele uDokotela uZakhele Shamase uthi usihlalo weANC KwaZulu-Natal uSiboniso Duma ukhomise ubuhlaza nokuba undlovu kayiphikiswa. Ekhuluma nethimba lezindaba le1KZNTV uShamase uthi uDuma akaqala ukwenza lento ayenzayo njengoba ke eke wayenza phambilini. Uthi kudinga ukukhalinywa ehlise kwizigameko zakhe zokungahloniphi isilo. Mr. Begintolo, what is in fact besithanda ukuthi sihloniphe usuku esikona ngishaya ngicela uhlale phansi besithanda uzothula isilo. Uyawulimaza umcimbi omuhle kangaka wesiko sasoSuthu. You are becoming clumsy and esizathu esenza isihloniphane ukuthi okade phambili ngaphambi kwakho beyihloniphe your government.
Singazi socela ukuthi kuhloniphe usithulele isilo singawoni umcimbi. Isona lesi sigameko eshiya abantu abaningi bakuleli betitekile ngenxa yehlazo elenzeke emcimbini okuhlonipha isilo uDinizulu. Abantu bakuleli babe nembono eyahlukene. Lapha kubonakala uhlalo ANC esifundazweni KwaZulu-Natal uSiboniso Duma ephuca uNdunankulu Kazulu uthula sizwe Buthelezi umbhobho esakhuluma. Umhlazi wezepolitiki uDokotela uZakhele Shamase uthi lokho kwenziwa uDuma kukhombisa ukuba indlovu kayiphikiswa. Kodwa mase sibheka kahle ke ube nokuxhamazela watshengisa obuluhlaza futhi watshengisa ukuthi uDlovu kayiphikiswa uhlalo weqembu elibusayo obe umphathi lihlelo. Sikhumbule phethe lesi lokuyiphatha kwakhe akusaqali mangekathi kunenkonzo yesikhumbuzo sika baba uMbongeni Ngemo ongasekho. May he so rest in peace. Wenza into efanayo emalapha embhobheni wabiza uNdunankulu uNomsaduba ukuthi akeze azokhuluma uyena kuphela khona ngisho esethi cha akafuni wambiza ngenkani uchaza ukusitshengisa i-character yakhe nokuthi uhlobo luni lomuntu. Lesi sigameko senzeke ngenkathi kuqhubeka umcimbi nalapho uNdunankulu bekumele ethule isilo uMisuzulu kaZwelithini. Lo mcimbi bewuhanjelwe umengameli wezwe uCyril Ramaphosa. UShamase uthi sakuyinsakavukelo umchilo wesidwaba ukuthi uDuma asiphathe ngalendlela. Kanti ubese enxusa ukuthi isukunyelwe lento ukuze kungabi nodlame. Ngisho kusekhona umntwana okaphinda ngena ongasekho wayephawula ngokombusazwe akhulume futhi aqeqebule ungakhuluma umuntu angaphikiswa umuntu. Mhlambe bekufanele kwenzeke lapha yana ukuthi mangabe ekhuluma uNdunankulu Kazulu akamyeke umphathi lihlela azaqede ngisho abeyabhibhidla ngisho ubethini bese esukuma ke emqondisa ke hayi ukuthi ayomphuca umbhobho ngoba lokho kususa uhlevana kwaphakemisa amaphaphu kubantu kwasuka nemoya ingakho kuze kwakhona okubiwa ukuthi bathelwe ngenduku waceza ngoba abantu abelapha bathi naba labantu bagqoka izikipa zalomuntu wezaleqembu lalomuntu. Ngokwembiko kuvela ukuthi lokhu kuholela ekutheni kube nothuthuva njengoba kube khona abashayiwe nokusola ukuthi imbangela kube ukuhilizisana kwalezi ikhulu. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo empangeni. Basabela ukuthi bazophenduka undinga sithebeni abafundi benyuvesi ongoye kwadlangezwa uma bekhishwe ezindlini abahlala kuzo ngenxa yokuthi isikhwama esilekelela abafundi ngezimali singayikhokhile imali. Omunye wabafundi abahlala ngaphandle kwalesikhungo uLindo Kuhle Mbuyisa uthi yize noma isikhungo sikuvezile ukuthi akekho umfundi ozokhishwa endlini ahlala kuyo, kodwa ke lokho akubaniki isiqiniseko sokuthi omastende bazosigcina leso sethembiso. Labafundi bathi ke bayesaba ukuthi ke omastende bazobakhipha abafundi izeke noma isikhungo sithe angeke bekhishwe badinga ke isiqinisekisa sivela kubo omastende beyikhulumela. Abo landlord bathembisa ekuthenini in fact bebe ne communication ebeyisirculate ukuthi namhlanje if bengakhokheliwe iNSFAS they are going to chase away ingane ema residences wabo. Suthi banohlelo lokuthi all over iLokozana iuniversity noma all over ama accommodation anenkinga eLokoza aphethe abafundi base University of Zululand bazobakhipha because abakhokheliwe. Bakhala ngokuthi there is issue ukuthi abazi bazokhokhela ngane abasebenzi and all those Lokozana all those staff abasebenzelayo. So now it's a crisis ebesibhekene now. Agreement esibe nayo with the management to say ama student angeke eze ekhona ukukhishwa ngaphandle kwema residences. That was iLokozana amazwi asuka kwi-management ukuthi angeke bebakhiphe ngaphandle abafundi bethu, but asilazanga iside landlord because iside landlord ilona elizodetermine ukuthi abafundi bethu bayaphuma or not. Abafundi ke babhekene nalenkinga nje kuzokhumbula ukuthi ke ngesonto ledlulwe isikhungo sakumisa ukufunda nokufundisa ngenxa ongabikho kwamanzi namohla ukufunda nokufundisa kubuyeleke kokwejwayelekile. Fortunately enough i-university ithathe i-initiative enkulu kakhulu eqaleni ekuthenini be suspend ama classes. Sikhuluma njengamanje ama classes arizuma lamhlanje ngoba sikhuluma. Baphinde ke bakhala ngenkinga yokushoda kwamanzi kanye nogesi nabathi ke inkinga abafundi abahlala kuyisikhungo ezingaphandle
ebanganakiwe. Abafundi bethu ngala off campus abana ugesi abana amanzi and mele be provide an alternative of teaching and learning kungabe ukuthi physical phela because lo muntu uthi udla ama fried angekho healthy emzimbeni wakhe so asifuni lokho ukuthi kwenzeke ukuthi abafundi bethu bazodla ama fried and unhealthy stuff just because bafuna go attend but aba provide i-online learning while besalinde ukuthi kube nenkinga resolve inkinga yamanzi. Kanti ke isikhungo sesiphawulikeleke ngalokhu. The issue ye land yama residents laba off campus i-university i-aware ngezinto ngama engagement akhona nezinkulumo eziphakathi kweinhlaka o-NSFAS nama landlords so le matter ithinta lezo inhlaka zombili so linda i-outcome yakhona bese siyabona angeke sikwazi ukuphazamisa uhlelo la NSFAS lokukhokhela ama residents njoba sazi ukuthi kuyi-pilot project yabo. Lezi izindaba ze1KZNTV mina ngingusamukeliso Nqulunga sehlangezwe. Kukhunjulwe amagalelo kwaphinde kwabungazwa nempilo yenkosi yesizwe sasenhlangwini eseyakhothama inkosi uMelisizwe Dlamini ogwini oluseningizimu nelikaMthaniya uhlalo enhlangano yamakhosi controlesa kwaZulu Natal uthula Sizwe Ngcobo uthi inkosi uDlamini bazoyikhumbula ngobuqhawe isibindi kanye nokumela iqiniso uthi likhulu iqhaza labanjwa inkosi uDlamini ukuzama ukubuyisela ubukhosi bakwaDlamini ngendlela obabuyiyona ekuqaleni ukusho ke lokhu ngenkathi umongameli wenhlangano yamakhosi controlesa ehambela ubukhosi bakwaDlamini enhlangwini. Umongameli wenhlangano yamakhosi Contralesa uhambela ubukhosi bakwaDlamini enhlangwini ukuyokhumbula amagalelo enkosi eseyakhothama yakulesizwe uMelizwe Dlamini. Kanti usihlalo walenhlangano uthi inkosi uDlamini yakhombisa isibindi kanye nobuqhawe ngesikhathi zama ukubuyisela ubukhosi bakwaDlamini ngendlela obabuyiyona ekuqaleni. Okokuqala nje ngakusho ukuthi inkosi umuntu onesibindi size ukukhumbula iqhaza elibambile kukona konke siyazazi izimo ebhekane nazo izimo ezinye ezibelikhuni ikakhulukazi kukhona isikhathi la bekuthiwa khona inkosi ifuna ukuthi ifuna ukuba isilo uhulumeni wakhipha umyalelo wawuthi bonke abantu abakholelwa ukuthi ubukhosi babo abumile ngendlela ekuyiyona labo bantu bangayifaka izicelo zokuthi kubhekwe noma kubuyekezwe indaba zemhlaba yabo kanye nobukhosi babo ayibanga yodwa inkosi ayemaningi amakhosi kodwa ke kusho ukuthi yona yazimelela yama yagcina igqama. Umongameli wenhlangano iContralesa uthi usubuqhawe benkosi eseyakhothama yesizwe sasenhlangwini uthi okunye abakubhekayo uma behambele endlunkulu ukubheka ukuthi akukho yini abakhala ngakho bese beyakudlulisa. Si elele wayindoda amadoda lokho esithi lena enile esikoleni ntombeni sithi what you see was what you are getting from him waye inkosi engasabi enamaqiniso angeke abaningi bangamthandi ngoba emele amaqiniso bakhona abanye amakhosi la bangamakhosi ngobe uma uvuma zonke hayi inkosi lelele kungakho lekhaya lesikulomandi ikhaya leContralesa ngobe waye very active Contralesa and ayimela angena amahloni kuyimela lenkosi le iye yasifundisa ukuthi uma uyinkosi mela amaqiniso and sizimisela ukuthi whatever inkosi enako ngathi kuyisikhalo ongathi kuyi-challenge sukuthola siyiContralesa sikuhambise kuye la ekumele kufike khona. Uhlelo esihlalweni sobukhosi njengamanje inkosi uNgqalabutho Dlamini ithi usubuqhawe bababa wakhe ithi kwakungafanele kube khona inzondo ngalokho inkosi yayikumele. Kwakungafanelanga kube ngabe khona impi noma inzondo ngaloko inkosi yayikumele. Makuyona highlight yempilo yenkosi leyo okuyona eyenza yaduma umhlaba wakhe makuyona highlight yenkosi phela inakuhlanga kulula kakhulu singaya kwi-history yalokhu yayikusho
singaya kwi-history yaloku yona eyayikumele sifunde sonke kanikani bese sibone ukuthi wayekhuluma ngekona noma wayekhuluma lo mbiko benwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1KZNTV ngisenhlangwini. Ake sigwinyamathe sihlangabezana kanjani masibuye ezitolo. Asikubingelele siphinde sikwamukele mongabe usanda kujoyina izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Libuyele lokubulawa kowe hip hop Nomngani, umhlazikwe yesilo neANC kanti bahlalelo uvalweni abafundi basongoye. Abanikazi bezimoto ezithutha umphakathi ngaphansi kwenhlangano yamatekisi Santakho kanye nabashayeli bazo bathola ithuba eliyingqa izivele lokuqeqeshelwa ngokubaluleka kokuphatha ngendlela efanele abagibeli kanye ke nokuhlonyiswa ngolwazi olungabathuthukisa. Abashayeli basebenzisele lithuba ukubhodla nangezingqinamba ababhekene nazo emsebenzini wabo. Abashayeli kanye nabanikazi bamatekisi ngaphansi kwesiyingi iningizimu 2 babhodle ngezinkinga ababhekene nazo ngesikhathi kuqhubeka uhlelo lokuqeqeshwa kwabo ngendlela yokuphatha abagibeli. Ingqinamba ke esibhekana nazo mfowethu ziningi ngoba ngesinye isikhathi mhlambe kuyaba mhlambe isimo mhlambe sabantu thola ukuthi ngendlela ekujwayele ukusebenza ngayo mhlambe thola ukuthi usuku seliyakhatheka from the morning ngoba uthola mhlambe kuseni kunesimo seyimfuna abantu bakuvimbela umgaqo akusebenzeki. Kuye kube ingqinamba lezo esibhekana nazo. Kuba mncane kwemigaqo nje especially la eMlazi imigaqo imoto eziningi imigaqo mncane sikhulumile ke nalokho bese kuba ngathi sishayela kambi kanti umgaqo usukumncane nanokuthi peak hour yethu isikhathi sincane kusuke sifuna mhlambe ngepeak hour ukwazi ukuthola lawo malodi abaliwe ukuthi ngepeak hour fanele usuphume kangaki so umgaqo mncane imoto eminyene. Ukushayeliswa kabi imoto ezincane uthola ukuthi abantu barashile bajahe emsebenzini uthola ukuthi imoto ezincane zihamba abanye bayawathapha bayasivimbela khona kunjalo sidlule kodwa sibekezele ngoba umphakathi siyawudinga ukuthi ugcine uphephile. Inhlangano yezokuthutha ngamatekisi KwaZulu-Natal iSantakho ibambisene nesikhungo sayo iSky is the Limit basingathe lesithangami ngenhloso yokucija abashayeli ngokubaluleka kokuhlonipha umsebenzi okufaka phakathi ukuhloniphana nabagibeli indlela yokuziphatha ukuba usizo kunoma ngabe iziphi izimo ezibhekana nabagibeli eTaxini kanye nokubalekelela bona qobo ngezempilo. Siqale loluhlelo lokuthi ke sihambele wonke ama region sikhulume nabanikazi bemoto kanye no driver mayelana nokubaleka kokuthi bawuphathe kahle umsebenzi. So ke namhlanje sikuningizimu 2 lapho khona sizokhuluma kakhulukazi o driver ukuthi sizobakhumbuza ukuthi babaleke kangakanani embonini yezokuthutha. So ilona lihlelo nje esihamba ke siligqugquzela sibacela ukuthi abawuphathe kahle umsebenzi. Kuzokhumuleka ukuthi ziningi izigameko ezivame ukubonakala ezikhomba ungabe bikho kokubekezelelana nokuhloniphana phakathi kwabashayeli nabagibeli kanti ke ezinye zibandakanya izigameko ezifaka phakathi ukudubula. Abashayeli baphinde bacobelelwa ngezithinta ezomthetho. Lithikithi linama date awu2 line date yokukhokha bese liba ne date yokunkantolo. Kufanele ungadlulwa ile date yokunkantolo mangabe kukhona ofisa ukwenza ngethikithi. I-date yakho yokunkantolo njalo iza emva kwe-date yokukhokha ngoba fanele ikunike isikhathi sokuthi ukwazi ukwenza izinto ngendlela. Uyahamba enkantolo uphathe imininingwane kamnikazi wemoto. Kusuke kulula kakhulu uma unethikithi ngoba lisuke line number plate check nalo ukuthi number plate i-right i-correct. Ungashutha ne-disk for extra information because ama-disk ajwayele ukuba nemininingwane yonke ke ephelele yabanikazi bemoto. Ufike enkantolo usho ukuthi cha impela amasondo akuwona wami. Mhlawumbe uthola ithikithi elinama charges mhlawumbe kuthiwe wenza izinto ezintathu ethikithini elilodwa. Kuthiwa ulifakanga ibhande kwathi ushaya uburial line kwase kwathiwa iphoyisa lithe malisondela labona ukuthi kanti nemoto futhi ayithelile noma namathayi awekho. Sengicela ke ningigudluzelele amathayi inkosi yami lingene kumnikazi walo mina ke bese ngibhekana nalezi inkinga zami. Ezecabo ezifuzelezi ziyaqhubeka ezindabeni ze1KZNTV kube kuntomkhona mvubu eThekwini.
Bakhathazekile abazali babafundi besikole samabanga aphezulu iCopsville Secondary Mgungundlovu kulandela izingqinamba ezihaqele esikole. Laba bathi abazi ukuthi abafundi bazobhalane njengoba sekuyisikhathi sezivivinyo njengoba ke bengekho othisha bezinye zezifundo. Okunye abakhala ngakho kakhulu ukuvalwa kwezidingonqangi zesikole okubalwa kamanzi kanye nogesi. Bakhathazekile abazali babafundi baseCopsville Secondary School eMgungundlovu kulandela izingqinamba abathi zihaqe isikole. Laba bathi sekukaningi beziveza lezi zinkinga kepha akubonakala ngathi ziyaxazululeka. Sikhathaza ukuthi izingane zesikole lapha eNzansi eziningi zazo ziyaxoshwa esikoleni kanye nothisha abanye babo sibeyekile ngaphakathi lapha esikoleni. Okunye futhi okusilimaza kakhulu ungabi khona kwagesi. Lokho kulimaza kakhulu izingane ezifunda ugrade 8 no grade 9 ngoba kunezifundo ezibalekile ezidinga ukuthi ugesi ube khona. Njoba ugesi ungekho esikoleni eNzansi ziyalimala kakhulu izingane esikoleni eNzansi. Okunye futhi okulimaza kakhulu izingane zesikole lapha eNzansi. Njoba ama toilet ebhodlokile. Izingane zesikole toilet ema toilet angekho safety. Lokho kuyasilimaza kakhulu lapha esikoleni eNzansi. If imida mefuna ungena ngaphakathi esikoleni uthisha omkhulu uyayalela imida ukuthi ingene ngaphakathi ikwazi ukushutha khona izinto zizohamba zofika ku-MEC kombali Fraser ukuthi zithinte ngoba ibona bathinteka kakhulu ludaba lithinta uzethinta nano-MEC ukuthi ababe bengenelele esikoleni saseNzansi. Ingane zesikole saseNzansi eCopsville azikho happy ngempela ngalapha sesikole. Okunye bathi ukushoda kothisha kuphazamisa ukufunda. Ungabi khona kothisha we-English lapha esikoleni seNzansi. Ingane zesikole ziyalimala kakhulu ngoba njoba seyibhala ingane zesikole azazi ukuthi sizobhalana. Noba bazokwazi ukuthi beyinika ama-marks angekho ngoba ingane zesikole njoba dingayifundi English sonke lesikhathi njoba zeyibhala nje zinalo inkinga enkulu ukuthi azazi zizobhalana lapha esikoleni eNzansi. If maybe bhala bazobhala iphepha elilodwa kuphela lalo thisha wabafundisa kanye iqala unyaka. Emva kalokho nje ayikho into abazoyibhala. Baveze ukuthi liphezulu izinga lokuxoshwa kwabafundi kulesi sikole kuthiwe mabayobheka kwezinye. Isikole sethu bandla sona isinkinga kakhulu, sinkinga nje ngoba mawuthi uyafika khona ngisho ungathi uxoxa nabo thisha ukuthi ongcono ingane abayinikeza iwoningi ke ngaleyo ndlela abazoyiwonisha ngayo. Bakutshela ukuthi nje ibona abaphethe esikoleni ayikho into abazoyikhuluma nawe umzali ingane yakho ayiphuma ihambe yohlala ekhaya uhlale nengane uyifundisele wena ekhaya. Umnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal uthunyelelwe imibuzo kepha abangaphendula kuyona. Ezindabeni ze1KZNTV ku-Ayanda Dube eMgungundlovu. Kwehlukene imibono emphakathini mayelana nokwenyuka kwesibonelelo sabantu abangasebenzi ngemva kokuba ungqongqoshe wezezimali kuzwelonke u-Enoch Godongwane ekhiphe umbiko ePhalamende wokuba kusukela mhla lulunye kuMbasa imali yesibonelelo sabangasebenzi izokwenyuka isuke ku350 wamarandi iya ku370 wamarandi. Amanye amalungu omphakathi akhomisa ukuyithakasela le mali aqhamisa nanokuthi ingasetshenziswa ukusungula ke amathuba omsebenzi. 350 angisibona nje umsebenzi wawo ngoba uzonywana ngemali encane ngoba sekuzovota onyoba basekuzovota 350 nje umbhedo nitaba 350 ngabe le mali u350 bathatha ngayo bavula ama job opportunities bayathatha balibe esiniko 350 la afuna umsebenzi nasifuna imali u350 ungawenzana u350 ngoba ngeke kwenzele ukuthi awuthenge ngisho igross endlini ngone mawuthenge nje mhlambe into ongayidla mhlambe lapha hambe ku-restaurant uthenga ukudla ongakudla ngalelo langa manje u350 nje akuyimali ongathi ungayisebenzisa for izinto ezi-right. 350 nje umbhedo ngaba uvala beza ama-job opportunity basikhohlisa nje basikhohlisa ngemali eveli incane basixhaphaza. Ngiyayizwa inkulumo emayelana nokuthi kuzokwenyuka imali le yethu isibonelelo sabantu abangasebenzi khona kuhle kodwa mina ngibuye ngigxeke ngoba uhulumeni usenyusela le mali engawusivulela amathuba emisebenzi. Yona into esidinga ngoba iningi lethu sinamakhono kodwa manje futhi sineziqo futhi kodwa manje imisebenzi ayikho. Le mali ayisizi le mali. Ilokho nje ngizokusho ukuthi ayisizi ngoba incane kahle idingo zethu uningi kunale mali. Okay, kukhona imndeni ewutholayo ubonayo ukuthi iyawudinga esokole ngempela. Kukhona laba ubona ukuthi okay bayawuthola but then
abawudingi because uyambona as youth nje siyadinga ukuphuma ngaphandle sihambe siyofuna imisebenzi. Ukhona mhlawumbe uthola ukuthi omama like they over 35 years abasakhona ukuthi bathole umsebenzi bangawuthola lo 350 or 370. So nje kweminye imizi olwami uluva on both sides kulungile kodwa ngakwenye indawo akulungile because lo 370 uhulumeni akasewunikeza umphakathi unga-eda ku-create amathuba omsebenzi for youth. Ake siphinde futhi sihlabe ikhefu sihlangabezene ngosomnotho uma sibuye ezitolo. Nina bakahlavana Bulumlile Ndulindo Bubasoma Ntshonga benoqelemane siyakubingelela siyakwamukela mungabe usanda kubukela izindaba zethu yamukela ke nazi ihloko ezihamba phambili namuhla. Libuyele lokubulawa kowe hip hop Nomngani umhlazikwe yesilo ne-ANC kanti bahlalele uvalweni abafundi basongoye. Kuleli qophelo ake sikubhekele engosini yezomnotho. Irandi lakuleli u-18.77 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-20.44 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe libe u-23.90 maliqhathaniswa nopondo waseBrithane. Igolide ke lona lingu-$2,147.47 i-ounce kuthi uwelo ngahluziwe ube u-$85.34 umphongolo. Ake sikubhekele engosini yezemidlalo. Lowo ohlonza ikhono kubadlali abasebancane uSanele Cele usenxuse abazali ukuba ke baphelezele izingane zabo uma ziyokwenza ama-trials ngoba kunabantu abaqola abantu bephinde futhi benukubeze nezingane zabafana. Ucele usho lokhu ngenkathi kuqhubeka umqhudelwane wezemidlalo ezinhlobonhlobo ebihlelwe umasipala yenkandla ngempela sonto. Emva kokwanda kwezigameko zokuhlukunyezwa nokuqolwa imali kwabadlali abancane abasuke befuna ukudlala emaqenjini amakhulu, omunye wabahlonza ikhono kubadlali uSanele Cele usekhipha isexwayiso esibhekise kubazali bezingane. Ucele ubehambela imidlalo enkandla. I-step sokuqala abazali kufanele basilandele is to check neSAFA ukuthi i-academy i-registered in because ama-academy are-registered neSAFA. So if i-academy ayikho registered neSAFA kusho ukuthi lo academy ayikho emthethweni. So if bathola isikole kumele bayibheke izikole ukuthi leso sikole si-registered na or isikole esi-fly by night because if umntwana kwi-academy kudingeka abo-coach aba-qualified not ukuthi noma ubani angaba yi-coach or angaba ne-academy. Imeya lomasipala uMbhixene Biyela uthi kwimidlalo yalo masipala benza isiqiniseko sokunika intsha ithuba. Ilokuzana intsha yethu la sikhuluma ngentsha as a whole. Ungaba owesifazane ngaba owesilisa but iqiniso ukuthi noma imuphi simisele ukuthi sizame ukubalekelela. You can see now kade kudlala nje ama-finals ladies soccer and if ubukile igoli elikoriwe likorwa ngale ka-45 drive okukhombisa khona ukuthi nathi enkandla ngelinye ilanga siyogcina sibakhiphile abantu abafana noPortia Mdise ngelinye ilanga. Ngakho-ke sinakekela kakhulu ekuthenini even nabo abesifazane ababe ingxenye yale midlalo ukuze bakwazi ukuthi bayithuthukise. Kanti uBiyela uthi abesifazane abasali ngaphandle uma benza le midlalo. Ungagcini sekwabantu abadala bodwa. So we accommodate siyabanikeza nabithuba kodwa khona banawo umthetho othi akube khona inani elithile labadlali abazoba ngaphansi kalokuzana ka-23 years. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo enkandla. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka.
Zulumnyama undlela zimhlophe ngeziguqise bese kuphathele zona namhlanje kanye nethimba sihlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.